Beautiful people, it's me, Pamela, on my YouTube. Cho, no, what's the T? Siyahlazia. Kwalo is crazy. He wrote those things in Abenogininda ukuthi no accused number 2 said uyamazi accused number 5 ufisa ukutla intula. It needs to stop, guys. There's nothing like this. Guys, in 2023 Ntanzi said uyamazi accused number 5. He meant uyamazi ngithi wammeet at Boksburg in 2020. That's what he meant. And then this guy is busy shifting and putting words in his mouth and guys, when is he going to stop Umaloyi with these lies and twisting words? Those are crazy things, yeah. Untanzi is spitting fire. Ngendaba kaMtokozo Mjiyako advocate, lo muntu lo naye, I was just like, he has no shame. And there's been a call vele ukuthi, why is he not coming to court to speak for himself and be like, hey, bantu bangahlangene. Untanzi vele ahlanye spitting fire. He's just like, hey, don't put words in my mouth and be telling me the stuff that I didn't say about Mjiyako. Imini ngamxosha leyo muntu. I don't want him. I don't know anything about him. He came here and lied and said, my family is the one that sent him. Angifuna umuntu omkhokhelayo. Uyiwani kuphela umuntu okhokhela Mjiyako. Ubrigade yakhe nini. Emuva nje kokuthi ke besenkantolo ke ngenkathi ke inkantolo noma ke kwilanga lokugcina inkantolo ihlezi umnumzana uNtanzi ke uthi awathatha isinqumo ke sokuthi akasaqhubeki ke nathi nanjengabameli wakhetha ke ukuthi uzomelwa illegal aid futhi ke besingakuthola ke ukukhokhelwa uyena umnumzana uNtanzi umnumzana uDN Mjiyako okuyena ke owayemele umnumzana uNtanzi akasasebenzi nathi ke nanjengoba wahamba ke waya eKapa futhi ke ngiyazi ukuthi ke umsebenzi wethu ukuthi sifanele ke siyitshele inkantolo ngaloko nokuthi asisaqhubekike nokumela yena ke umnumzana uNtanzi kodwa ke ngenxa yokuthi ke sinokushonelwa ke ekhaya ingakho ke ngingazile enkantolo ngaze ngolesihlanu kuyi5 ka March 2021 kanye futhi nabanye ke ozakwethu abekho ngicela ke usizo ngokuthi ke utshele inkantolo ngako konke lokhu nokucela ke ukuthi ke ungabi khona kwethu enkantolo ke inkantolo ke isikoleleke kona lokho nokuqinisekisa ke ukuthi asisaqhubeki nanjengabameli. Right, then on page 3, line 3, the court asks you, Mr. Ntanzi, do you confirm that you are no longer to make use of the services of Mr. Mjiyako as your attorney and that you wish to apply to Legal Aid South Africa for assistance in the matter? Bese kuthi lana ke kule page lena sisekubona ke i5 zika March 2021 eBoksburg inkantolo yabuza ke umnumzana uNtanzi uyaqinisekisa yini ukuthi ke awusaqhubekeki nokusebenzisa ke umnumzana uMjiyako nanjengommeli wakho nokuthi ke ufisa ukuthi ke uqoke ke noma ufake isicelo ke kwi-legal aid ukuthi ke ikulekelele kuleli cala leli. Do you wish to comment so far? Ukukhona ufisa ukusho ukuthi inkulumo le esikhuluma ngale yasecourt nale ebhala lapha isafani manje ukuthi mina uthi mangicimamela kahle leli phepha lithi ngathi mina ngizomelwa ilawyer team state. What now there is now a difference between what was read from the letter from Mjiyako attorneys and what the court asked me. If I heard correctly here, it said that I indicated here in this letter of Mjiyako that I would be represented by legal aid. Yes. Manje mina uMjiyako ngamqashanga. I did not appoint Mjiyako. Okwesibili ngangamkhokhela imali. Angimazi uzokhokhela ubani. Secondly, I was not paying Mjiyako, or there was no financial instructions that I gave to Mjiyako. I don't know who did. Ekhaya yimi engisebenzayo. Usisa kasebenzi, umama uhola ipension, ubaba uhola ipension. At home, I'm the only one that's gainfully employed. My sister is unemployed. My mom is a pensioner, as well as my father is a pensioner. Okwesithathu, owenze ngobani ukuthi mina ngiboshiwe?
And thirdly, who did he hear from that I was arrested? Okugcina phambi kwakho ukukhumbule emshushisi ukuthi umjiyakho ngimxoshe le eRustenburg lingakafiki ilanga le langoMarch lalapha eBosberg lapho shopona. And lastly, please remember that I terminated Mjako's mandate in Rustenburg. That was before the day of the 5th of March that you are referring to in Boksburg. Okugcina Nkosi enkantolo ummeli lo abakhuluma ngaye lo legal aid ngimthole mangifika hayi ukuthi into sasikhulume ngayo izolo ngalendlela engizwakhuyana ngimthole mangifika ekseni mina wazongitshela ukuthi uzongimela ngoba kuthi ummeli ngathi ngameli baba ngazi baba uNkulu ngokwena ngathi baba lo muntu ayothi akakhokhela ngimxoshe mina ngoba angimazi ukuthi wayeqashwa ubani. And the legal aid lawyer that is being referred to here, my lord, it's not to say that this matter was discussed the previous day. I found the lawyer in the morning when I got to court, and I informed him, I'm not sure about his surname, that this person, I'm the one who terminated his mandate. Yes, thank you. You do acknowledge that you had not placed him in funds, because that's stated in paragraph 3. It says, we also have not been receiving financial instructions from Mr. Ntanzi. Uyaqinisekisa ukuthi awukazi umkhokheli ngoba kubhaliwe nala ku paragraph 3 ukuthi ebengasikhokheli umnumzana uNtanzi. Nawe uyaqinisekisa lokho. Nkosi enkantolo azange ngamkhokhela amali wayezokhokhelwa ubani mina ngisejele engangazi nangazi engezanga kimwahlala nami phansi wazongithethe uzongibhadala imali engako so seza azange angitshene nix mina. My lord, who was going to give him financial instructions when I was incarcerated? He never came to me for us to sit down, have a proper consultation, and to tell me that this is how much you are going to pay me. Nangisho ubaba uRamsipile phambi kwenkosi enkantolo. Yes, Mr. Ramusipile, before the court. Ngelanga lokuqala la icourt imbuzile ukuthi ngibuzile ukuthi ngiyavuma ngathi yebo. On the very first day, the court confirmed with me with regards to his to him representing me. Indeed, I confirmed that. Ubaba uRamsipile uzile ke mazongitshela itanzi lapha kusetshenzwa kanje. Mr. Ramusipile approached me and told me that this is how we go about doing things here. Wakhipha ifoni wafonela ubaba omncane wafonela ubhuti okukhombisa khona lento esinayo la siyadibana manje lo mmeli lo ngonjani lo ngangibonisa amanamba efamily mina ngisejele ifamily yami ngangazi ukuthi ngikuphi. He took out his phone, he contacted my uncle as well as my brother to confirm that indeed what we are doing here, it's something that we agreed on. So what kind of a lawyer is this who would not show me my family or my relatives' numbers? My lord, this is hurting me very much before you. Yes. What are the names of your uncle and brother? Ubaba omncane lo ukhuluma ngaye uthi ubaba uRamsipile wafonela yena nomfowenu amagama abo obani? Uyamazi baba omncane uRamsipile Masheva. Mr. Ramsipile knows my uncle Masheva. Is it the name of the surname? Masheva igama noma isibongo? Igama lakhe Masheva isibongo sakhe ngoNtanzi. Masheva is his name, his surname is Ntanzi. Ubhuti kumbongeleni ubhuti straight. My brother is Mbongeleni. Is it the one who testified during your bail application? Uyena lona ngenkathi wenza isicelo sebail owathuthukafakazi? Yebo. Yes. You see in paragraph 1 the letter says we confirm that we act on behalf of Mr. Bongani Sandizo Ntanzi. Uma ufunda lana ke kuyona lencwadi ithi la eqaleni ku1 siyaqinisekisa ukuthi simele umnumzana uBongani Sandiso Ntanzi. Mina ngiyanqaba Nkosi enkantolo. I deny that, my lord. Ngoba nale ncwadi leyo efunda phambi kwenkantolo ayina stamp nokuba ne stamp. Even this letter that is being read before the court is not even stamped, my lord.